Sanibingelela ababukele emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Singu-Black Life TV inhlelo with your girl uLongstar. Namhlanje sivashele udadewethu othi-kena unodaba afisa ukulikhipha oluyimfihlo. Sawubona dadewethu. Yebo sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila wena njani? Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi udabukaphi? Ngiyanibingelela ababukela emakhaya ngidabuka kaNongoma isigodi. KaNongoma. Okay, ngoba uyazi ukuthi isihlalo seyimfihlo lezi angithi? Yebo. So okusho ukuthi khona imfihlo ofisa ukuyidalula, ufuna ukuyidalula kubala imfihlo? Njengoba ngilana ababukeli ngizodalula imfihlo yami neboyfriend yami. Imfihlo yakho nge-boyfriend yakho. Awusitshele kancane nge-relationship yakho nge-boyfriend yakho ngoba uthi unemfihlo for yena. Umuntu onjani, injani i-relationship yenu? Imfihlo engizoyidalula ngeboyfriend yami sesineminyaka sithandana. Okay. Kule minyaka siyithandanile neboyfriend yami kunezinto ebengilibele ngiyisola emafonini. Eyinjengani? Njengokuthi efonini kuney'namba ey'ngenayo kunama-message angenayo athi baby. Ngimbuze uboyfriend yami ukuthi ayibo kulibele ngena ama-message athi baby la kwenzakalani. Uboyfriend alibele shona le nale sigcina sesingasazwani naye kanti lento yenzeka vele nesikhathi sesambile sekulate. Okay. Ngivele ngisuke ngithi ngiyagoduka ngiphindele emakhaya ngiqoqe zonke iy'mpahla zami ngiyiqoqe iy'mpahla zami ngithi mangifika edrobheni. Ima kancaneke. Ngiyezwa uthi-kena nithandane isikhathi eside and ubona ama-message baby. Yeah. So bese kuyinto esiqhubeka isikhathi eside uzubona ukuthi ipakisha nje. Yebo ibisiqhubekile sona isikhathi ngoba bisiyohlanganisa mhlambe unyaka uma ukuthi angiphazami. Okay. Elibele eshona le nale emangimbuza kodwa manje ama-message elibele ngenini nama-calls alibele ngenile ewa-ignora yena. Okay. So manje upakisha iy'mpahla uyaphi? Ukupakisha kwami iy'mpahla ngizipakishela ekutheni ukuthi ngibuyela emakhaya kaNongoma. Okay. La ngithi ngibuyela khona emakhaya kaNongoma ngesizathu sokuthi sekulate and ney'moto eziya emakhaya azisekho. Ngadicida ukuya eklabhini ekhona la eThekwini. Mangifika kuyona ngiyitshela ukuthi ngiyoreleasa i-stress engibhekene naso endlini neboyfriend yami. Ngithe ngisahleli kanjalo eklabhini kwakhona bhuti thizeni ngamxoxela isitori sami. Mase ngimxoxela ubhuti isitori sami kanti isitori sakhe siyafana nesami. Sagcina nami Imake. Wena uthi uhlangana nomuntu nje. Usumshaya zakhe inkinga noma zasizi-heavy kakhulu. Ngisho noma wayiqhamuka wabona ukuthi angimbeke udabeni. angithi mangihlangana nomuntu bese ngimshaya ngezami inkinga ukuthi isimo engangikusona nendlela engangistresseke ngayo ngathi mangibona lo wabhuti sixoxa naye ngagcina sengimchazela inkinga engibhekene nayo no boyfriend wami. Okay. Yaqhubeka kanjani ke ingxoxo? Ukuqhubeka kwengxoxo ukuthi ubhuti wathi ethi uyazama ukuhlela isitori sami ngabe sengimxoxela lonke udaba ukuthi isitori sami sikanje nakanje ukuze ngigcina sengila. Wathi ubhuti ayikho inkinga ngoba vele sekulate ikhona iroom enginayo khona la singahamba siyolala endlini yami. Oh, okay. And umuntu ongamazi lo waba comfortable noma khona into ayisisikhona egazini? Angeke ngize ngiqamba amanga umuntu ngangingamazi nami ngangenziwa indlela engangine-stress ngakhona nanokuthi nganginganayo indlela yokuthi ngizobe sengiya kephi ngesizathu sokuthi kwasekulate nesikhathi sesingishayo. Okay, manifika endlini? Safika endlini sahlala nobhuti, mahlala nobhuti saxoxa kanti emese exoxa naye ubhuti omunye oney'nkinga ecishe ifane nale yami. Sagcina-ke sihleli-ke nobhuti-ke sincokola sithe masincokola lapho kwasho khona ukuthi phela ubhuti-ke shuthi wathi methu uyangibamba ezama ukungikhamfatha ngagcina nami sengivumile sashaya i-one night stand naye. So wathi ekukhamfatha nawe wakhamfatheka? Yebo wathi mengikhamfatha ngakhamfatheka ngoba nami ngangizama ukuthi ngireleasa i-stress enginaso. Okay, so manje ekukhamfathile-ke all night long. So ngakusasa-ke ithini plan? Uthe esengikhamfathile ubhuti ngangivuka ngakusasa ekuseni ngamtshela ukuthi nobhuti ngiyabonga kahle into ebengiyizelela ukuthi bengifuna ukuzorelease stress nanokuthi kuse ekuseni ngikwazi ukuthola amatekisi aye emakhaya ngoba vele sesikwazile ukukhuluma sashare inamba nobhuti ngavuka ngangena indlela ebheke emakhaya kaNongoma. Okay, hayi ukuthi-ke namhlambe wawubona ukuzophinda umbone ngoba nisherishe inamba.
ngesikhathi sisherishe iy'namba nganginakho lokho ukuthi iyophinde ibonane, kodwa ngathi sengifike emakhaya nga-realize ukuthi ngathi ngiyithathe mawara into yami ne-boyfriend, kumele ngiphinde ngizame futhi ukufonela i-boyfriend yami, ngizame ukukhuluma nayo ngizwe ukuthi sizoyilungisa kanjani lento yami naye. Oh, imaki. Angazi noma-ke namhlampe ngobuthi-ke na wabona ukuthi zama umfonela noma kwase-drive yakhe i-guilt ukuthi ulale nomuntu yini. Akhathi usho uthe angithi uyena owakona. So manje angithi wena futhi-ke na usuya kuyena. Yena wazama yini ukuthi axhumane nawe nizame ukulungisa izinto? Ngeke ngize ngiwaqambe amanga, ubhuti akazange nginike u-connection wokuthi sizame ukulungisa izinto. Kunayilokho sathi masithi siyazama ukulungisa izinto ne-boyfriend yalibe lishona le nale nale, ngagcina sengiyidubile ngathi emesu right for ukuthi siyilungise izinto ngizozwa ngawe. Okay, so niseniyayilungisa-ke izinto-ke no-boyfriend, kwenzakalani? Sazama ukuyilungisa-ke izinto ne-boyfriend yami nokuba kwakunzima. Sazama ukuyilungisa zagcina seyilungile. Kwabe sekungiphoqa ukuthi angibuye emakhaya, ngibuyele endlini. Ngifike endlini sesizamile ukuyilungisa izinto ne-boyfriend yami, njengenjwayelo sakwazi ukuthi siphinde sibe ndawonye. Ngithe mase sizama ukuba ndawonye ne-boyfriend yami, mase ngithi ngiyambamba ayikhona. Ayikho u-action o-connecta njengasekuqaleni. Ngaqala ngadideka ukuthi kwenzakalani, ngaba ney'nsolo. Imaki, ngoba uthi-ke na uthi uyambamba awukho action, ngoba uthi ube ney'nsolo. Iy'nsolo bezokuthi-ke namhlampe usabhizi namanye amantombazane, yini lo action ongawutholi ongasawuza ukuthi ukhona, kwenzakalani? U-action engafike ngawubuka kuyena sengibuyele kuyena, ingoba ngiyazi njengoba sesineminyaka eminingi sindawonye, mangiba seduze kwakhe uyaklikha lokho okusho ukuthi sindawonye. U-action engafike ngawubuka kuyena, u-action ukuthi singithi silungisile no-boyfriend izinto zethu zi-right, kodwa manje mangithi ngiyambamba ayikho leya connection leya efana neyasekuqaleni. Iy'nsolo zami zaba ey'ntweni ey'mbili, kwaba sekutheni ngenzeka ukuthi mhlampe usafocuse kulabo baby bakhe noma mhlampe inkinga yimina. Emveni kwalokho ngisacabange kanjalo, sahlala nje mhlampe about isonto silibele siba ngandawonye embhedeni, akubi namnyakazo. Emveni kwalokho So usho ukuthi impahla enkulu ayivuki? kuthulekile nje sisi, kuthulekile Ngisho noma uthi uyamdlalisa nje uyamkitaza. lutho nje akwenzakali lutho nje, manje akuna connection nje. Mayithi ukhipha inyongo-ke mhlambe-ke. Ngize ngiyitshela ukuthi mhlampe ngenzeka ukuthi inyongo, ngenzeka ukuthi mhlampe umkhuhlane, ngithi ngiyazama imizamo still ukuthi kugcine kuyifanele nje kungabikho mehluko. Yena njengendoda ufila kanjani kwenzeka kanje? Yena nje Niyayivuka niyikhulume le ndaba? siyavuka siyikhulume mina naye, yena athi mengabe ngiphendula ayitshela ukuthi naye beyitshela ukuthi inyongo, beyitshela ukuthi ungenwe umkhuhlane, naye akazi ukuthi kwenzakalani naye. So manje-ke ubona nini-ke ukuthi-ke na inkinga ingaka nanokuthi idalwa yini? Ekuboneni kwami ngibona ngoba sesihamba nje isikhathi ngithi ngiyabuka indlela okwenzeka ngakhona nendlela ekwenzeka ngakhona kuyena ngesikhathi esenabo labo girlfriend bakhe, bekungenzeki ngale ndlela le okwenzeka ngakhona, njengoba mina sengikwazile ukuphuma ngiye ngaphandle. Ilapho kumqondo wami usubuye usuhlanganisa khona ukuthi yazi ngenzeka ukuthi kwenzakala kanje ku-boyfriend ingesizathu sokuthi mina ngahamba ngaya ngaphandle sinalezo inkinga sinazo. Lapho sengibuyela kuyena kwabe sekwenzeka into efana nale. I-protection nayo isebenzisa khathi nenziwa nice. Yebo, sayisebenzisa i-protection sis. Okay. So manje-ke ubutholaphi ngoba uthi uzoconfessa nje kumuntu wakho, ubutholaphi ubufakazi obugcwele ukuthi iphutha livele ngakuwena? Yini lo oyibonayo kulo muntu ukuthi-ke na yenzeka? Like-ke I'm sure usuyenzile investigation yakho. Into edala ukuthi ngigcine sengizoconfessa ingoba ngibona indlela okwenzakala ngakhona kuyena. Ebe umuntu ebesebenza, ebe umuntu beba namabhizinisi, kodwa nje ever since kwenzeke le situation phakathi kwami naye, sekuwumuntu nje osedonsa kanzima, uthi uyahlanganisa kuhlangane, ingakho senze na decide ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi udonsa kanzima kanje uthi uyahlanganisa kuhlangane, i-reason ukuphuma kwami ngoba phela kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uzama ukulungisa kanti uyona.
Okay, usuke waya mhlambe kumuntu ababonayo mhlambe akuchazele ngoba phela kungenzeka ukuthi ke izinto eziningi ezenze yonke lento. So usuke waya kumuntu akuchazele ukuthi ke na sisi. Ukuze ngigcine sengenza u-action ofana nalo, ngibe nemindlinzo. Ngaba nemindlinzo, emindlinzeni yami ngise-decide ukuthi kumele ngike ngiye kumama thizeni. Yeah. Ake ayongibonela ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwami ne-boyfriend emva kokuthi sibe nalo nxushunxushu. Uthena meyichaza umama wathe inxushunxushu idaleke ku-boyfriend yakho ngesikhathi wena owawuphumile uthi uyagoduka wahlangana nobhuti thizeni nahamba naye endlini yakhe manifika lapho kanti nisazoyilungisa izinto no-boyfriend wakho yagcina isi-affecta yena isi-affecta nawe ubona nje nakuwena sekungasahlangani kuya le nale i-reason uwena. Angimkholwanga-ke lowo mama, ngiphinde futhi ngaya komunye wesibili to ukugcwalisela lento eshiwo ilo mama wokuqala ukuthi lento ayishoyo iyiyona na. Nangempela futhi mangifika kowesibili naye wangitshela the same thing. Yilapho-ke ngidecide khona ukuthi shuthi ukuze ikwazi ukuqaqeka impilo ye-boyfriend yami kumele ngimkhiphele imfihlo le enginayo. Shuthi lo muntu lo wahlangana naye wayiphethe imithi emibi. Ngingasho ukuthi mhlambe wayiphethe imithi emibi. Ngingasho ukuthi mhlambe amagazi ami naye akashayisananga ngagcina sengithatha ukungcola kwakhe sengibuyela nakho emuva ngingayichaza nje nakanjalo. So manje umuntu wakho masuyiconfessa le ndaba ucabanga ukuthi uzoyithola kanjani ngoba uthi after kwenze yonke lento useyastrugglisha namatoha awekho nempahla enkulu ayivuki. I'm sure phela umuntu wesilisa mawumphuce lokho ufuna nokuthi umphuce ubuyena. So ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani? Noma ngizothi mase ngimchazela angayizwa ngendlela e-right kodwa ekugcineni ukuze naye ezolazi iqiniso kumele ngimcacisele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. I'm sure ukwazi ukugeza nokulo ni-cleanse nigeze nisuse whatever le khona. Yeah. No, simthinte u-boyfriend simbikelele ludaba of which ke na I think naye uzomkhulula ngoba phela umuntu wesilisa mhlo uyakahlale yedwa futhi for all we know mhlawumbe ubuye aphume ngaphandle ayo test ukuthi kuyasebenza yini ngaphandle. Athi uyangena ngala kusebenza kodwa ngaphandle kuyasebenza. So konke lokho usho ukuthi sokuthola kuyena masumchazela ludaba ukuthi lihamba kanjani and isithembu usothola iway forward. Kodwa usamthanda yena u-boyfriend wakho? Yebo, ukumthanda ngisamthanda. Mayithi hlukanani? Kuyoba nzima ngoba phela inhliziyo isaphokophele kuyena yona. Hayi, I'm sure ayikho into engalungi. Hayi, ake simthinte. Simbikele lolu daba. Ngibambe. Kophinda khulume nami futhi. Ngibambe. Umuntu wakho nje. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Uhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Okay, manje ngime eceleni encane. Okay. Okay, ngiyazozwa. Okay. Ngihle la e-studio nomuntu wakho othi ke nakunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela ungibambele kancane. Ela? Sengizele mic. Ebesowa? Yebo, unjani? Ngithi kunemfihlo engifuna ukukudlulisela yona namhlanje. Ihlo. Isinemfihlo manje thina na? Ngingasho kanjalo ngithi sineyimfihlo ngoba kunendlela izimo ezenzakala ngakhona. Manje indlela okwenzakala ngakhona ngisola ukuthi ile mfihlo le engithule nayo ongayazi wena. Uke uze nayo uyinabe imfihlo yakho oza nayo. Angizwanga? Awunabe ngizwe kahle ukuthi le mfihlo yakho ikanje. Imfihlo yami ikanje, ngiyakhumbula ngesikhathi kunokungaboni ngasolinye phakathi kwami nawe. Sibanga indaba yo girlfriend bakho besenda ama-message ngapha nangapha ama-calls uwazile. Ya kodwa sesadlula nje lapho kodwa ngiyakhumbula. Ehene-ke ngaye ngaphuma ngithi kuwena ngiyagoduka ngemakhaya. Angigodukanga ngalolo suku engangithi ngigoduka ngalo. Ngahamba ngaya kwenye club esedrobheni eThekwini.
lapho engahlangana khona no-someone, sagcina naloyo bhuti loyo sixoxile, sagcina sesenza i-one night stand naye. Manje. Wena waphuma waya eklabhini. Ngaphuma ngaye eklabhini. Sukela nini yona usuhamba amaklabhu? Ngoba nami ngangiphoqwa isimo sokuthi ngathi uma ngifika edrobheni amateksi awasekho, awukuthi ngigoduke ngiye emakhaya, nga-end-apha sengiba seklabhini ngaleyo ndlela. Ngiyayizwa yaseklabhini. Engayizwanga i-one stand awuqhubeke lapha-ke. I-one stand yenzeni-ke? Cha phela sahamba nobhuti ngoba ngawumuntu oyi-desperate. Sahamba nobhuti saya endlini yakhe, sathi masifika endlini yabhuti ethi uyazama ukungikhamfatha, ngabona sengilalile naye ubhuti, kwaba u-one night stand ngaleyo ndlela. Angazi noma ngihleke noma ngikhale noma ngenze njani. Manje uhamba ukhampatha amanye amadoda manje wena. Manje lalela ayi ngizwa wena namhlanje. So Qhubeka umchazela. Manje inkinga kahle kahle enginayo engizama ukuzoyiconfessa la, ukuthi ever since ngihlangene naloya mlisa loya engahlangana naye, nakhu uyakhumbula sesiyilungisile izinto phakathi kwami nawe? Sengithi sesizama ukuthi siyilungisile izinto, sengiyabuyela kuwena, kwakhona leya ndlela leya kwakwenzeka ngakhona, kwangathi akusaklikhi phakathi kwami nawe. Uyakhumbula lokho? Ngazama ukuya kumuntu thizeni, ngithi ngiyothola ukuthi kahle kahle kungani kwenzakala ngale ndlela le okwenzakala ngayo phakathi kwami nawe. Waye wangichazela kumuntu ukuthi iloya muntu loya engahlangana naye, uyena owagcina esesifaka ukuthi kube khona isimnyama phakathi kwami nawe. Mangabe ngiseduze kwakho kungenzakali connection, noma ngithi ngiyakuthinta akuna-action nje owenzakalayo, ikhozi kwakuyiloya bhuti loya engangizama ukugoduka engahlangana naye eklabhini. kahle wena lo sengibukisana nabantu abangaka. Yazi ngihlezi ngibuza ukuthi kahle kwenzakalani empilweni nami because izinto ey'ningi ayisenzeki. Manginawe nje nawe ngize ngiyisola ukuthi hayi mhlawumbe ilokhu gama kwami ngangikwenza kuqala mhlawumbe because njengamanje angimazi ngicabanga ukuthi njengamanje yazi. Sawubona bhuti. Yebo. Khona into ishilo lana ethatha attention yami, uthi-ke na uyena ukubukanisa nabantu. Ubusho ukubukanisa ngayiphi indlela? Ngisho nje phela kanje angithi njengamanje akusenzeki lutho. Yena bengaziwa ngokuthi umuntu nje owenza izinto zenzeke nezinto kade ngiyihlanganise eceleni because umuntu nje angena umuntu womlungu ozohambisa nempilo yomlungu. Okay. Umuntu nje oyiphandelayo eceleni. Ngiyaxwayeka nje kwase ngenzeki lutho ever since angazi nami lento becabanga because akusenzeki lutho. Amabhizinisi yami into engibambayo nje ishonela le. Manginayo ngisola ngokuthi angazi mhlawumbe khona ngiyamchithela ngisaqhubeka ngisamchithela intuku yami ayisavuki zonke lezo zinto lezo. Okay, nginombuzo-ke la futhi ngoba uthi induku yakho bingasavuki, uke wayizama kwenye indawo? Azama ukutest drive phela sengichayeke nami ukuthi kwenzakalani because awubona nami ukuthi ufuna ukulungisa izinto nawo because uba esikhathini esidlule. Usulungisa izinto akusenzeki ngale ndlela eyenza ngayo. Naye futhi sebeka ngathi mhlawumbe mina ngisaqhubeka ngaphansi. Sengizothi ngizame. Okay. Nakhona still ekuzameni kwami ayakwenzeki lutho. So manje i-relationship yenu izoba kuphi-ke manje? Njengamanje angifuni ukukama amanga angazi ngicabanga ngena because njengamanje iningi into ezenzekile eziba angazi noma ngiqhubeke naye noma kwenza kanjani. Oh, okay. Nangu ukusise efisa ukukhuluma nawe okugcina before sivalelise. Cela uvalelise kena. Okay-ke, bye-bye-ke, ngizophinde ngikufonele. Sisi, how ufila kanjani? Ngifila guilty ngoba phela manje yonke lento yenza kwi-boyfriend yami, umsuse wayo imina, and naye mayisuke ekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo, nami sengizizwa Uyamuzwa uthi-ke na uke waphuma nangaphandle eyo-check ukuthi ayibo.
impahla enkulu indaba ingasasebenzi kuwena. Uthi nangaphandle hayi. Ngimlalele uyachaza ukuthi even esephuma nangaphandle still kwenzaka into efanayo nale eyenzeka ngaphakathi endlini. Engingakusho nje sengingaba nayo imizamo yokuthi ngizame ukuthi sisukume Ni-clean. sizame ukubheka ukuthi le nkinga abhekene nayo noma le nkinga esibhekene nayo mina naye siyilungisa kanjani. Yeah, I think yena fanele nithole some sort of cleansing nobabili. And then ingaphinde yenzeke into kanje phakathi kwekhaya. Manifuna ukuqhubela phambili. I know nizwele ke babukele emakhaya ukuthi ke nayi ukuphumela ngaphandle akukho right because ke na ugcina usubuya nezinye izinto endlini ekhaya gcine se-affect ikhaya ubhuti manje akasawuthona nomsebenzi. Uyacabanga khohlwa ukuthi ke na impahla enkulu ayisavuki but ke na akasawuthola umsebenzi ngenxa yalesi simo lesi sokuthi udadewethu uhlangane nomuntu orongi. But ke ayasithemba ukuthi bazothola usizo kubantu ke nabakwaziyo ukulapha bakwazi ukuthi bagezeke. So Black Life TV siyanithanda kakhulu. Please don't forget to like, share and subscribe.